radio that makes you happy. Ikama kuphuka isibongo wanzamba bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta upha kuda kuyini ngole bhuqa imiza bafakazana ngotsolotho likamentshisi ithiruza ngahambi nala 15 minutes uxambuxakile ngizoshuba kusangezeka noma yini ngomafavuke njengedangabane ngunokwadobha dry khulula umfuka amakhanda indlondle namakhanda amabili elisithathe lenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje ngifuna ukukhuluma kahle la mangikhuluma ke mina ngivele ngikanti nje ngoba phela ngithi angiyona impatha futhi angiyona inyoni ngeke ngifane nosigujana nje mina into evese neziheme nje zingazi noma ziyadlala emhlabeni noma ziserious noma zididekile zinjani hlazo bandla ngeke ngezwa yabona noma kuthiwa kuyadlalwa amadoda kodwa kufanele kudlale kudicilela isithunzi sabantu besifazane phansi uyabona into usigujana noNgizwe nje leyanto it's a no for me no matter ukuthi bayisho under which circumstances uyabona nje ukuthi kuthiwe abafazi bakho bayaphuza abalandeli bakho bayaphuza abantu balapha bayaphuza iyabona mfethu abantu abasuke besilandela lana mfethu bayahlonishwa banezingane banama families banayo yonke into so makuzosuka nje umuntu azothi abantu ababalandeli bethu sithi bayadakwa yeswa sisuke lapho sithi abantu esibasize inkingeni sokuthi bayadakwa kuzosho njena isidididi somuntu nje naye osuke eseyidakelwe iconfusion yasemhlabeni ehlangene nenyanga vele econfusekile it's a very big no for me wena ke it's either you take it or not but of course it is what it is either you believe it or not so njengamanje into ukuyisho kunale story esitrendayo from isolezwe la ngesonto esithi kunomfundisi noma umfundisi dikoni noma umfundisi olandelayo noma umfundisi msakazi lekuthiwa udle imali yesoso izona istory lezo engifuna ukuyithinta kodwa but tomorrow not today manje tomorrow Friday afternoon at 8:00 yabo so mase kuba khona esinye futhi kusithinta ke leso ngizosithi halamuzi waye namhlanje esithinta indaba kaNhlanhla noma Lema ne-national shutdown on Monday kodwa Jesus avelelo Malema Nhlanhla naye khona lapho naye shem Malema naye sasa siphila imsangalo emhlabeni sidlala inyoni emadoda kodwa ke ngifuna ukungena kancane nje ngithi ukuyithinta leyo ukuthi between uNhlanhla noma Lema ubani ongazi ukuthi ungconywana kunomunye phakathi kwabo bobabili yabo yona lento ye shutdown yona izohamba kanjani ukhumbuleke ukuthi mina igama kuBhaka ingcwele phela le bhuqa abafakazana wena unyanya ofokofo ngeke ngizwe ngenyoni hlobo baba angikwazi ukufike nginqoba ingcinamba ngibe namandla mangaka mase ngizobona nje abantu befuna ukuyidalela kulomhlaba lo esiphila kuona nami ngiyaphila nje hayi ngizwe ngenyoni mina ngiyoniphatha nje isikhohlwa yabo so khona ke lo mfundisi lo engifuna khona eksasa kuthiwa umthunzi wakaXulu udla imali yesoso unikelile usomabhizinisi I can't wait ngenhlanhla ngimthintile wavuma ukuthi uzobe khona unikelile usomabhizinisi kushoniwe kushona umsakazi kwathiwa imali uyithathile ngisho into eshiwa istory angisho into engithi khona ningizwe kahle yabo mina okuzobe kukhona ngoba ngikusho kusasa amayisekhona ngoba uyothe ekhuluma ngibe ngimcheck ukuthi uyidlile yini khona phela umuntu aphika kanti uphika nje into uyayazi mina ngobe ngimcheck nje ukuthi kahle uyidlile imali yesoso thema ngabe kushona umsakazo weMbokodo FM kuyanikelwa ke kwathi kusuka lapho ke wathi waye bandla enye imali igcine idleka bandla isono kwaze kwafonela umfelokazi ke umakoti walo odlule emhlabeni uzobuzwa ngemali ukuthi ngampela umthunzi uyidlile imali yo700 what a shame yo ungakhohlwa ukuthi mhla ka1 April zonke indlela ziza khona la kaKing Bhaka la khona siyobe sithi nje siyaqinisa igceke siyaqinisa ikhaya siyiqinisa imoto zakho yabo so uyabona ke masikhuluma ngoNhlanhla lapha ya sikhuluma ngomfana omncane ohlakaniphile Nhlanhla ke ngiqamba angisho uhlakaniphile ngoba ekhuluma isingisi ukukhuluma isingisi akuhle uhlakaniphile kusho ukuthi nje ube neprivilege wafunda la ufundela khona kodwa ukuhlakanipha kusho ukuthi uthe ufunda usazi isingisi kodwa futhi khona le wisdom ekhona kuwena uhlakaniphile kodwa ukuhlakanipha kwakhe akunayo ipower contact with power emhlabeni yokuthi uhlakaniphe sewuhlakaniphile uthi into azenzeke
mase zenzeka ngendlela osho ngayo uhlakaniphe into othi uyayenza uyenze ungayijiki along the way hayi ipower kanayo ipower so ukuhlanipha kwakhe ugcina ekhuluma endibe ekhuluma ulwela ukuntshontsha inhliziyo ulwela ukusho into abantu abafuna ukuyizwa ucapitalize ngokuthi into afuna ayishoyo unesiqiniseko ukuthi abantu bafuna ukuyizwa kanti ibhadi lakhe noma lemo usebenza kanjalo ubaleke noma lemo usebenza ngokuthi akutshele into ofuna ukuyizwa so uNhlanhla Lux ubona ukuthi uyaphazamiseka kumalema because umalema lezi zinto asuke befuna ukuzizwa abantu uyaphinda futhi azimele azakhishwe ngesankahlu eParliament azashayeke sometimes kwenzekile so between uNhlanhla Lux nomalema umuntu onepower nobuhlakani basesikoleni nobuhlakani bepolitiki nobuhlakani bepower umalema shuthi ngivumeleni ngisho ngithi uNhlanhla Lux uyingane encane kumalema uyabona ekuthiwa bekade kuNhlanhla Lux lo othi kune national shutdown ubezovejwa bengekasayenza lo national bezovela ambiza politicians nje kuhlale phansi naye athenjiswe bese yayiyeka ngoba nedudula phela wayiyeka kanjalo wayefika plane kakhulu yedudula bawuthi uyabheka phela ngokwedudula inhloso uyayifuna ukududula abantu bokufika awukwazi uthi ududula abantu bokufika asebekulelizwe lethu uthi uyabadudula ngendlela yakho at the same times ufuna ukuba yingcelebana zabantu abaphethizwe ngoba lento yokududula usuke wena udlova lapho usuke uzosithola isibhaxo futhi usuke uzoboshwa futhi sometimes usuke uzofa futhi yabo so kanti umaleba ngoba unepower njengoba esethe khona national shutdown ngeke azajike uzwe sekuthiwa akayenzi ngeke baba ngeke futhi kujikwe ngoba sekuthiwe inhlangano yamathekisi oSantago sebethe nabo abahambisani nale national shutdown bese kuthiwa ngempela uvele wayeka ngoba usesabo somatekisi ngeke umalema ngoba yindaba izinquma zithathwa uyena zithathwa yipower yakhe ipower ke ayisabseki ngoba ipower icapitalizer ngesihluko osuke uzonikwa sona ngesikhathi wenza into ofuna ukuyenza ngenkathi eyenza ngenkani kufika amaphoyisa bahlukumeza kufika abasosha bahlukumeza iyona ke into efunakalayo ukuthi uhlukunyezwe khona leyo nto izongena emlandweni ukuthi wathi ukhulumele ukuthi sinenkinga kagesi sinenkinga yezinto eziningi South Africa wathi uhambisa izikhalo zakho kodwa wavele wahlukunyezwa amaphoyisa kuzocapitalizwa ngokuhlukubezeka okuzokwenzeka kuyena ekuthiwa mina bekuhulumeni ubezovela yeke nje umalema ayenze lento yakhe ayiqede kuyithulekele kanjalo angaphazanyiswa ngoba vele bayazi ukuthi bazophazanyiswa bayazi futhi bazoshawa bayazi futhi ngoba khona isiphithiphithi kufuneka leso siphithiphithi so lento kaNhlanhla Lux sale kwathi akho national shutdown ezokwenzeka leyo nto uyisho ngoba ufuna ukuthandwa abantu abathile uyabona abasebandleni ngoba yena akekho emandleni uyabona kahle uNhlanhla Lux la ufuna iparish lokuthi kubonakala ngazuthi uyakwazi ukukhuluma kanti ekuthiwa uyilento ahlale eziportray as if uyiyona ubezobambisana nomalema because siyabona ukuthi vele sinenkinga indaba kagesi sinenkinga indaba even nezama flight nje SA njengamanje awusekho sinenkinga ngezinto eziningi I can't even mention them all sinenkinga ngokomthetho makuthiwa uNhlanhla Lux ngempela uyilento ayiyona nomalema nayo bekumele uNhlanhla Lux nomalema ngoba bane mission ethi ayifani yokulwela aba South Africans kubani kunoma yini ehlukumeza ama South Africans bekumele bahlangane kodwa ungaboni sebeqala ukuhlukana yila iqala khona indaba ukuthi umuntu nomuntu uba nenhloso bona ke manje as ama individuals ezinjani ezingafani mina njengoKing Bhaka ngomhla ka20 March ikhona inational shutdown futhi izoba nawo ama challenges futhi gadiwe kakhulu futhi baningi abasazosho bethi abahambisani nayo kodwa ipublic izosibona isidingo sayo so kuyoya ngokuthi wena ke uyiqoki elinjani la kuzosebenza kodwa izinto ezishiwo umalema kule memorandum yakhe because umuntu bengabe ezokwenza any form of strike noma any form of nje into ezophazamisa kufuna the only thing that you need to understand i memorandum yakhe ukuthi yini ekwi memorandum so zonke izinto ezikwi memorandum kamalema siyafuna ukuzizwa as a nation
Igama ngoBhaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini angithi uyazi ngingqwele ebhuqabhuqimisa abafokazana ngaba bhuqabhuqa nje uyakhumbula bethi bahlela umcimbi Moses Mabhida ukuthi uzogcotshwa inyanga izididi uqobo lwazi wayibona phe nje inyanga kuthiwa inikwe award ukuthi wazi wayinyanga enhle ngoba phela inyanga ekhulunywa ekade zisidakela inyoni madoda hey kodwa ke asikho ke lapho ke igila bafethu ngicela nani nje nibe kunye nami lo mfundisi ekuthiwa udla imali yesoso uKhehlelezi cha ngiyamdinga mina cha ngiyamdinga kusasa nje ngo8 uFriday impela bengamele ngibe live kusasa kodwa lo mfundisi ekuthiwa umthunzi qulu umfundisi umculo wegospel umsakazi weMbokodo FM hayi uzobe khona la baba and ngifuna geqa amagula and uzothi efika ngizobe sengimucheckile ukuthi uyinhloboni othi bengabethi uyasho nje ngivele ngimtshela ngithi mina unje futhi kusasa nje ngizobe ngiphethe indaba ezivele kwisolezwe la ngesonto ezithinta imali yesoso nomfundisi oyidlile nayo impela kunjalo nje madoda hey uthini usandile ngema lapha makudla imali yesoso lapha kwiMbokodo FM ngifuna ukuzwa ukuthi kwenzakalani Sandile ngema khuphuke nawe ndoda mawumazi na umtshethe ngizobe ngikhuluma ngesiteshi sakhe ngizobe ngiphethe umthunzi qulu la kusasa ngo8 wena onyanyayo fokofo ngeke ngizwe ngenyoni mina wena onyanyayo fokofo ngeke ngizwe ngempatha mina igama ngoBhaka isibongo wanzama ngihambile ngibonile ngizenzile mina ngivelanga abakhona ngihambile ngibonile futhi ngizenzile Ngibonga kakhulu nje kubona bonke abantu esebethe abangena esithubeni kade ngingasho ukuthi ngizoba live ngizihlalele ngizirelaxele isihlele eminyango la niyabona silungiselela umhla ka1 April ngoba siyobe siqopha umlando ngiyaqala kusasa ngiyasihlaba isikaphu sokuqala phela ngeke ukuthi kuze abantu beneyinkinga nje ekungisingaqale nje siyilungiselele ngiyasihlaba isikaphu sokuqala ngizosihlaba futhi angageqa amagulu ukuthi ngizobe ngenzani edamini lapha kodwa ngizobe ngisebenza edamini ngeke ngilonge ngitshela phela bonke abantu phela ukuthi ngizosebenza kanjani indaba yangomhla ka1 April angithi ngishilo ngathi ngifuna ukuthi kungadlalelwa emakhaya abantu kodwa kahle masingathi umalema nonhlanhla lax uyimpatha kunomalema kwabe ngakufakela baba nangisekisi nhlanhla lax nje uyimpatha kunomalema angisho ukuthi umalema yena u100% kodwa mina ngisebenza ngepower ke mina akanayo ipower lax ingakho nedudula yakhe wavele wayiyeka kodwa umalema usayibambile iEFF uyabona kodwa makuthiwa nayo usavele wayiyeka iEFF bengizosho ithi awundoda isinqumo sithathile uyasijika okwamanje cha mina cha angiyona impela iEFF kodwa cha umalema isinqumo sithathile usakwazi ukuthi angasijiki as a result mina I can stand firm ngisho ngithi on the 20th of March definitely i-national shutdown izoba khona no matter ukuthi ama opinions abanye abantu athini ngiyakutshela mina kodwa mina ke bonke abantu abakhona ngizobe ngilawula ngepower ke manje ukuthi angingalimali umuntu angizeke into ewrong angizekini ngepower futhi angincinge ukuthandwa angincinge ukuncetheza angincinde ukuthandwa mina wena ongazifokhola ithina mina phela ugabadiya kahle mina uG mase kuthiwa kiwe into zaka spiritual uyabona ngeke ngiyibonje inyanga zibhayise bafethu abahlonishwa abantu besifazane mangabe namadoda nikhuluma ngiyacela lingafaki igama lesifazane uyabona lento eshiwo ngizwe ukuthi abafazi baKhehlelezi bayadakwa bayaphuza angithandanga le nto mina baba because phela nabo they've got a reputation to protect you understand so wonke umuntu avela ahleke yini kuyadlalwa kunento zokudlala kunento ezingakazi ukudlala awukwazi ukuthi abantu bomuntu bayadakwa what if ngampela kuyaziwa verse ukuthi yes ivele bayashaya usho manje lonto uzoyiveza phela wonke umuntu bafethu unempilo yakhe ayenza ekhonini kodwa mayisiza la kwi-public domain no akufanele umuntu wesifazane uyaprotect amadoda sengisho lo nawe la ukhona weKhehlelezi ayonto okudlala dlala ngawa amaveni lawa agitshola lapha ya nambe ngawo lezi imoto zeni lezi zakale yamnyaka lezi yabo okwamanje ka ikho ke inyanga ezofika kuKing Bhaka legcwala noma engayiphi indlela makhona inyanga noma ubani uthi angakhava mina akangintshela angangikhava ngani mawuthi ungangikhava ngenyuka cha ngayicela leyo nto ukuthi mfowethu ake sivezele abantu ke manje ama bank balance
sibonke ukuthi ubani ngoba lento yokukhuluma la waya mawuthi uzongikhava ngemali ekwi-safe cha nami impela ngajula ngithi ake sikhipheni ibonakala mawuthi ungikhava ngomuzi cha ngathi ayibonakala umuzi mawuthi uzongikhava ngemoto ngathi cha asiwakhipheni amalobhukhe emoto zethu sibone ungangitsheli uzongikhava ngemoto kanti imoto ayona yakhe yebhenki ngelinye ilanga uyizobe salidliwe nje iqambe uyistididi phela mangabe unjalo uzongisabisa ngento engeyona yakho usance ngebhenki uthi ngimbekezeleleni kule nyanga kulungaka mawuthi mina uzongikhava akube ukuthi ngampela imoto khona uyiphethe ilobhukhe yayo mawungayiphethe ilobhukhe yayo kodwa ulokuchayinjana nami fuck off man inamba yami 0798130260 mawuthe uyafona wangangithola khululeka vele mhla ka1 April sobe siphelele la sobe siphele mhla ka1 April yabo but please don't give up ungathi mawungangitholi ngoba phela abantu bayazi ipower verse makune power akubi as easy as that is why abantu bekhonza uJesu all over kodwa likholela ngoba wamfonela uJesu wamthola ngani akulula ngoba indaba uJesu unepower umuntu onepower kuvesa nje kuthiwa unokuthi usumtholile kunini unedlozi lakho idlozi lakho uma ulifuna manje emini ungalithola akutholakala uyalinda makunepower nje ufuna ufunda ukulinda makunepower mawuthe uyakufonela ngokhe ngibhaka wangangithola ungabe ngathi ubufonela iO yakho noma nje isithandwa sakho azi ukuthi ufonela la umission ufonela umuntu onepower yes ngizobuya kuwena yes ingazakho sozixazulula kodwa akahambi ngendlela ofuna ngayo ngoba ipower that is why engekho umuntu okafonela uNkulunkulu na respond ngoba ipower isebenza efihlakalweni ipower iyafihlwa awuthathi ngenhliziyo uwenzenjani uyabekezela mase kuyalunga thank you so much. You know, I can't wait until tomorrow at 8 o'clock so that we can discuss more about uMfundisi ekuthiwa udle imali yesoso kushoniwe. Thank you so much, Papa.